Malekosi liyi yo imaba ope tela Amen. Silakan lepas.
Makale mbelele umfundisi balo nomama egameni lenkosi Jesu. Ngibelele futhi ngokukhethekile ubuholi bonke bebandla eakhe basala bonke izinhla nezinhla zokuthi khona executive sabona legameni lenkosi Jesu. Sakora lemlazi. Ngiyaphila emlazi. Ngiyabonga kakhulu umfundisi ahamba nje nabazalwane abantu baqhamuka emlazi abantu baqhamuka eThekwini kwesinye izindawo bathi cha ngeke basale namhlanje. Ngelabo leaders many of them ngicela basuke nje nibamukele nabo njengoba nami ngimukele. Mfundisi ngibonga kakhulu kumenywa namhlanje kanye nabazalwane ngilethele izibingelelo mama mfundisi ekhaya mama mfundisi khalela izolo ngoba bekufanele ayempangeni ngabona nesifiso nakuthi ngakukhona kodwa uyashumayela manje abawuthi useyoqedza inkonzo yokuqala kwanini ngiyacabanga ngelinye ilanga uyobakhona. Nginokuthokoza kakhulu ukufika lapho ebandleni ngezathu ezimbalwa. Esokuqala ukunami wakhona lemlazi. Amen. Wakhona lemlazi basinda ngaphesheya. Nabamdlalosi. So umuntu wakhona lemlazi fundela lemlazi futhi emenze ngasikhulu. Kodwa ngihlala wa ngaleso sikhathi afundanga menze kuphela kufunde iqalezo lesithembiso funda khona kwathi weshisayo ngaqhubeka ngayo emakhumbuzi la ngafunda khona kwakusakhona standard 9 standard 9 standard 9 ngase ngisuka ngaya emenze ngesikhulu la ngafunda khona ngihlala isikhathi eside kakhulu. So njengoba ngilana nje ngiyayazi indawo ngihamba ngonyaka so angidukile so ngaphuma ngonyawo nje ngavele ngihlelani ekhaya noma ngikhamelani yabomalume indawo yasekhaya ngiyalazi. Ngiyathokoza kakhulu isethule futhi wehlobo zami eziningi khona kwaNomlazi so ngaxwayile mfundisi bangalamlazi. That's the first reason. Second reason, ngaphambi komfundisi the previous pastor umfundisi ngawuthi uyena wakhe lesakhiwo kumbe sasivame ukuhlangana kakhulu nangisahlala sizokhuluma sasomhlangana ngoJanuwari ngoba wayevamisa ukuthi aphume ayokhuleka ngapha eVegas Point. Ahamba usumbona njalo most sometimes around the place sibe nokukhuleka sibe nokukhuluma nokuhlangabezana naye. Usechazele umfundisi ngomlando omningi enza uchaza. Nifikile ngesikhathi esadlule ebandleni nabafundisi abaningi. No senior pastor never before. Malume, namhlanje ngikhona ebandleni. It's very touching of the matter li-intent lakhe. Ukhombisa ukuthi nibambelele ndawo right. Nokuthi futhi angisusabise as I was before. So we want to congratulate you to all the seasons and to everyone as a church. Niyena wabelela kuKristu Jesu isicelo seqiniso. Impilo yomuntu lempilo kwesana ibonakala ngekhathi zamashekels.
ukuthi mesekelwe ngisonke namasonke. So nginasho ukuthi leli bandla limesekelwe ngisonke esiKristu Jesu. Ngicela shalom ngomfo. Ngicela sibe khona kwe-conference. Nami ngiyosafundela ngingasafundizi mhlambe sasungela umfundisi wami mele phela ukuthi ngibe khona kwe-conference. But somehow usathana wamvumela nje. Ngibona ukuthi kwaba nengilosi eyama ngaphambili. Baba abantu basezofika nje hayi wathola mina ngigulile nje. Oh. Angikwazi ukugula nje. Kodwa ngizosamfundisa nje ngathi khona inkonzo organize lapho ngo-60 lapha. Ukugula angikwazi isibhedlela ngisazi angikwazi ukuthetha ngenxa yamandla nje ezwe uNkulunkulu. Kodwa lesikhathi athi khona umkhuhlane kuphela nje waqhamisa kwama-conferences ngasho nje i-COVID phela iyabaphatha nje ekhaya. Hayi ngisho kuthiwa ungalali nonkosikazi ngenxa ne-COVID ungangalali phela nje salale phethe yothi ngibambe i-COVID ayisake singithinte. Ngahlaselela kusho ukuthi inkulu interconnection yethu naleli bandla. Basana abathandekayo ngifisa ukuthi-ke ngingathathi isikhathi eside umfundisi wami ngoba umfundisi ngeke ngayeke ingozi ezimbili zokuqala ekuseni ngathi angihloniphe le promise engayenza. So-ke kodwa ngasethi hayi ngizobambe yokugcina inkonzo esinayo ka-10:30 edrobheni. Mfundisi sihlonipha uNkulunkulu emsebenzini futhi sinebuhle ukufika endaweni enjengalezi ufica abazabuthokeleza konke uNkulunkulu. We want to congratulate that and looking forward to kukhona bebandla khona izifundo chithe emkhathini. Khona abantu abaphila nje la ngenxa iyalevume enzekayo. Amazi ukukhona engifundayo ngifikele emabandleni kube khona abantu abafundayo. Amen. Uluku 1:37 ngelinye manje ngifundela khona. Ngokuba akukho lutho olungenzeke kuNkulunkulu. Awuphinde futhi. Ngokuba akukho lutho olungenzeke kuNkulunkulu. Siyabonga uNkulunkulu wethu ngale ngosisizo lakho ngegama leNkosi yethu Jesu Kristu. Sonke sithi amen. Amen. Ngifuna sibhekele lezwi bathandekayo namhlanje uNkulunkulu alibeke emoyeni wami. Unyaka usuzophela. Mase singaphetheke nonyaka ziningi izinto ezivumekile kubantu abaningi. Azanenzeka. Nasebadleni ukhona. Ziningi izinto obathi uyilindele abangenzeka abanebreakthrough. Abanye mhlawumbe sebefuna ukuphosa ithawu lokuthi it's not going to happen. Namhlanje ngizenza umyalezo olula kuleli bandla. Oh, there is nothing impossible with God. Amen. Hakukho olungenzeka kuNkulunkulu. In the Unified Version, for with God nothing shall ever be impossible. Amen. Hayi namhlanje kuphela. Kodwa noma yini akukho okungenzeke kuNkulunkulu. Athomune umhumushi. For no word from God will ever fail. Amen. Alikizwi ekhanga kuNkulunkulu elohluleka. Asazi isimo sakho. Angazi dokotela bathembile. Kodwa mina nje ngisa nokududula namhlanje. Othi akukho okungenzeka. Angikhathali ukuthi isikweletu sakho sinjani, umise kanjani, kodwa namhlanje ngizodudula elithi akukho okungenzeka kuNkulunkulu. Lelizwi kubalulekile ukuthi esikhathini esiningi understand ukuthi context.
yabona mawusuke kunesu uNkulunkulu alikhulumayo ulifisa ukulenzeke kuwena kumele ubheke ukuthi lelizwi lifakwe likhangala baningi abantu bakhothile lelizwi bathi ukongeze uNkulunkulu kodwa bakhuleka sanenze izinto bese bekhwashina uNkulunkulu ukuthi kuyiqiniso ukuthi uyakwenza uNkulunkulu akukho ukwenza uNkulunkulu kuba sekathi uNkulunkulu umqandemana kanti God is not mandated law. Baningi abantu bashaya nobebheka izwi loNkulunkulu ukuthi akukho ukwenza uNkulunkulu uqhubeke isimo sakho singashintshi bese uNkulunkulu namanga fanele njalo uma izwi kungathalenzeki bese uphindela emuva ufunde ukuthi wakwenze njani kuze kuthiwa kukwenzeke. Amen. Wesikhathi nasingesibheki lokho ngicela ubheke ukuthi leli verse unamba baleli verse 37. Amen. Ukuthi 37 kusho ukuthi before uverse 37 kunenkulumo ekade ikhona. Ungathi mawuxakekile uxakekele emavesini. Ngoba amavesi azothumela ngasenzeki bezothuka uNkulunkulu. Nabo bameva. Kiwa. Number one is a family. Usakara. No Elizabeth. This is one I don't know ukiye nawe abanye masisi sabo sayihlela ile phakathi kaNkulunkulu abasana bakhona inkinga basekujimele verse bakhala nomisisi sabo uNkulunkulu ithi Bible they were righteous it is righteous lisho right standing with God. That's why baningi abantu bakhothaya lama verses uthola abasebenza influence ngoba i-background abamiliyona ayifani ne-background lapho uNkulunkulu adedela khona lelizwi. Namhlanje ngizothi kuwena akukho okwenzeka kuNkulunkulu. Nothing shall be impossible with God. If the Bible are committed, benza konke okumele bakwenze ethembelini. Umndeni impilo yabo i-dedicated ethembelini akubona abazalwane bakhona and off. Akubona abazalwane bakhona makhamba kahle maphela inyanga noma bakhona inyanga khona abantu bakhona enkonzweni babe nenkinga once inkinga zaphela bayabaleka base kuyo inkinga seyiphinda phindiwe abalithi Bible uma
eseka amavesi. Abonke amankosi. Inkani yalo libuso lithi akukho ngeze uNkulunkulu cha. uNkulunkulu umbophe isandla if i-commitment yakhe icede. Leli vesi lasho Zachariah no-Elizabeth, they were very committed. They committed uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli ngamanye amazwi kwabantu aba-present. Uyabona nje imibandla engaka nje hayi la kwamanye amabandla kunabantu aba-present. Kube khona abantu abavakashayo enkonzweni kuze kuphele 20 years. Abantu sibahlaselwa isimpi bathi ibandla hlasela. Bathi umfundisi uhlasela. Kodwa kukhona bathi bahlaselwa isimpi bathi sihlaselwa isimpi ebandleni. Abathi bahlasela. Bathi sihlaselwe uZachariah no-Elizabeth. Lithi iBhayibheli nomndeni lona kwakumndeni ocommitted kuNkulunkulu. Namhlanje usaphela nyaka ngifuna uyicommit kuNkulunkulu kanye nomndeni wakho. Amadoda futhi wona sekinga kakhulu. Amadoda avamile ukuthumela amakhosikazi phambili. Ahlale ngemuva enkonzweni kanti wona afa kakhulu. Mina ngihambe nathunela makusoko ngaba hambe ngibuka. Ngibuka ukuthi mangana lamathunela amadoda. Iba sesingafuna uBelfast, nangithokozana, nangigijima, nangibhowe, nangokudla. Kodwa samanje ubonakala yonisi lapha. Ambala amadoda emhlabeni. Kodwa maningi amathunela. Ambala amadoda enkonzweni. Kodwa maningi amathunela. Baningi omama enkonzweni. Kodwa bambala amathunela. So I was very first called to a moto or stars and those women. They said to myself, how are you killing a Buddha? They said nothing shall be possible.
ngikhona ebandleni sesiya unyaka uzoqeda 30 years manje. Kodwa kade ngeminyaka mhlawumbe 35 ngisebenza. Yabona kunabazalwane. Abangani nama-breakthroughs amakhulu empilweni zabo. Kodwa kuhleli i-commitment. Yabona khona esithabeni elokishini. La ibandla liqale khona. Wonke la mabandla esinawakhona asuka nje e-township nje. Lokishane nje kunabantu nje, kunogogo, kunomama, kunabantu nje abathandazayo. Selo kubaqale bathandaza. Abantu sebengcwabe bangabe ukuthi bathandaza. Bamile in the presence of God. And ngiyaqala ukubona uNkulunkulu eqale ebhodlo. Efuna izinto kubazulu. Efuna izinto empilweni zabo. Namhlanje ngizothi phezu kwempilo yakho khona ukuphahla oluzokhula phezu kwakho. Namhlanje ngizothi uNkulunkulu ebhodlo uphahla phezu kwempilo yakho. Uzobona 2024 udifferent. Kunyanga sokhulela on 2024 for your grace. Yakamani basethi Jesu. Ngoba kukho lutho olwenzelwe bali. Nomndeni kodwa wayibharela. Bengena umntwana. Lo ngengazakara. Wawubharela bengena umntwana. Ngiyacabanga umndeni ofika ukhula uthandaza ubone indlela emishitho nama-breakthroughs bona bangayithola. Namhlanje sinohlobo lwamakhoba okuthenda ukufika kwe-COVID athi uNkulunkulu akasekho. Sebehambisana banentambo ey'nene, banamahlahla emakamelweni, bamshiyela uNkulunkulu, babamelele uNkulunkulu ngenxa yokufa. Bayababhala kwa-social media bathi uNkulunkulu wenu sabuza thina bathi sathi nisho sio basifuna abantu kufika uNkulunkulu ekhona ngithanda sakufika sathi hayi akushiwo ukuthi lele sethu ifisa sifundele ukuthi ukufa kulotshiwa kini ukufa lona ingozi kuthini ingozi kufunge nayo Kristu awunayo ithemba thina sathola ithemba elisha noma sikhona siphila uNkulunkulu wathi noma singelwa wathi noma singelwa noma senziwa njani kodwa siyabona athi ubhabula lesihlukane sesikhashana asinalinganiswa nenkasimulo esokhula khona izinto esingasona kodwa sikwazi ukuthi cross over. So umndeni wobharela Jesus umndeni lo wamela sisana kuhlunge uma sebandleni kodwa kube nezinto engenzeka empilweni yakho. Khona uzongena uNkulunkulu bekhuza ukuba osukhala mayanga njasi manje mayiseka ko-40 endaweni eyiningi nasemasontweni nasemlozweni. Bathi maseko-40 bakhathazeka ukuthi angishadile. Avela ibambele umuntu lapha emgwaqweni amtholisingane. Ingane eyomsebenzi, ingane ufuna uyise, usunamahloni naloyise. Ngoba loyise ukhamba ephethile khwamazana. Ephethile nafuthi. Thina abemasithi counseling sithi ukuyise wengane kuthiwa akekho emshadweni ufuna ingane basifuna uyise lekho. Nawe ekhamba uyise ekhamba phakathi kwebridge. Uphethile khwama ukhetha amafuthi uyise ngena uthi ufuna ingane. uNkulunkulu ingane engesi uNkulunkulu uyakwazi ukuthethelela lesizwe esenzeka phambili ungafika igilita phakathi. Kodwa uNkulunkulu into wenza ngamabomu akangena abancane. Siseningi namhlanje ka-Israel kanye nePalestine ingento yomndeni uwahluleka umbekezelo. uNkulunkulu wanisithembiso wanika u-Abraham uzoba ufana wesizwe eyiningi. Uzozala uNkulunkulu uyakunika ipromise kodwa uNkulunkulu asikhohlwe kwesikhathi sokupheleliswa kwayo. Futhi uNkulunkulu ufanele ukuthi izinto zakhamnika zona esinye ngidileye kanti uhloko
inhliziyo yakho ukuthi uzele izinto yini noma uzelele. Ukhona ukuthi yakhona intombazane ayishe yamthanda uNkulunkulu kodwa nje ushaka ukakhaya. So awumasha seye inkosi zamlena 45 ukuthi isikomkomo sethu. Era 45. What you go?
Abraham uzwile. Saphuma ekhaya. Sayeka zonke izinto zethu nemikhuba yethu. Ngoba uthakuma uzokwenza sakhe. Mina ngiyabona kwenzekile. Ngakwenzekile. Thatha nasi. Shortcut. Engavele kulo. Wathatha isidingo sifanele. Kaza wendishini. Wathi uNkulunkulu uyofana njenge-white horse. Uyofana njenge-yasemakheleni. Uzofana njengepondo. Ipondo eli-white. Kade ngikhombisa unkosikazi wami sesimangala. Ebona uqhamuka ipondo. Lembongo. Igawushiya kamuntu. Igawashiya. Wathi kujabele ngoba ipondo. Akuzukhanda. Ngakuyenze kube khona umfana ozothanda mina ngizogibela. Ngizogibela ngizomthabisa. Lo shaya phansi umuzi phansi. Kodwa uNkulunkulu mina ngizonikeza abantu. Engeke bazothemeka. Engeke bazoshika. Saphambana izizwe. Uzona namhlanje eMiddle East. Ingenxa ye-choice. Ezokwazi le-override ipurpose kaNkulunkulu. Izinto zenzayo kwenza ukuthi ushaka lishaka ishaka. U-Isaac awulindayo. U-Ishmael agishisa zonke indawo. UJonathan u-Ishmael uyakhulisa amabhomu. UBasathane uyasebenza u-Ishmael uyanqoqoza. Wakha amathambo wenza zonke izinto. Nawe uphakathi ngoba umfowenu. Awazi ukungahlala. Yingane somntwana wethu. Yingane ka-Abraham lezi. Esilwane. Esekhulelana ingane. Yingane somntwana wethu. Kodwa kune-conversation eyenzeka emndenini. Lahlulwa ikhehla. Ayangicala mina lento ngoba futhi wakho uma esekhona esezelwe nomntwana isaba sikhasule sathi ntosha. Isona esithele umthatha. Engalubo mama wathi uyasebenza. Mama hayi, nimele bengikhila. Nisho kuyasha. Sefanele manje belo othatha manje. Osesusa ukuthi ufaka uya umuntu endlini. Bayikhipha ngalo. Wathatha unkosikazi ingane waphuma nayo ikhehla senyembezi ngathi wesu Isaac. Wangale nyembezi nongafana nangene. I-blessing yomntshontsho lethi inyembezi. Kodwa i-blessing yokulinda iletha amabhekhu. Wathatha uHaga ingane. Bayigcina emhlaba. NoNkulunkulu wesimanga bahlangane. Kwesisaba uNkulunkulu wesimanga. Wathi wethu uqinisa ikhanda Abraham wathi uNkulunkulu lalela unkosikazi. Usho bahlangane. uNkulunkulu uyathemba. Usho bahlangane. Lalela unkosikazi. Yaphuma ingane. Bahamba uGwathu. Bona. Banana. Yalami ngane shathi. Ehlale. Akhona uthusi. Wathi mina ngisihlala phansi waso. IBhayibheli yakhala ngalo. Bathi
Thembekile uNkulunkulu. Ayakuhlela namhlanje. Let me tell you, noma kuthiwa mhlawumbe walimala endleleni, God is restoring you. Akukho kama inkosi. uNkulunkulu uyarestore. Angeke amlahlele umuntu. Uthi ngeke amlahlele umuntu ozalile. Fanele uyilahle esandleni sikaNkulunkulu. Ngoba umndeni lasekhaya maphethelweni. Elisabeth. Kanye noZakhariya. Baqhubeka bamkhonza uNkulunkulu. Bamkhonza beziyuni. Pastor ni wale mama. Sisi sabato. Watu wa breakfast la kama watu mafu. Wakati hapa mmekona na kama tita. Babu sisi. Babu sisi kama na mtu. Kwa watu nasema moja iko sisi hapa kanisa. Babu sisi hapa ni. Babu sisi kama no. Bana. University of Secretary in 1992. Investors of the Secretary for the Kuna Kala Misa Kala. Well, Catholics in the second time. Catholics is in the Hey, Yabona. That's my Pagama and the Koya Ramsons in the corner. What's all my concern? What one motion? The hammer of the name of October. They in the 4 hours in your face. Martin up a corner. Call it casting to a casting anyway. I'm qualified for one of them. The cast that I like to try. Some qualifier. Some one of the hotel. I mean, I don't have a bundle of to open this guy. That's you want to walk car. Also, you need to look at it. But I'm going to time up. Poor. Mama kwa msana shaka naye. Ramja na wala msana hati. Lelo kama ni mtu mwenza kama ni yao nenda. Namaz sobora hapo. Guru wasema guru. The company is guru. La puma machine. Ao kama mmoja. Kwa sababu tunajua kumentina the spirit. Jamaa kwa sababu kumentina spirit. Kwa sababu tunataka mnene mafanyii. Mama yuko vizuri sana. Mama tunaba kama ni watu sasa sisi vile mbovu leo ndio ni fia na kumbi ni fia aiki ndio ofia na kumbi kwa jamaa wa fungu sisi na mata afia kale wakati unaoweza kona wale wale kuruma ndio maana
bethi dlolo kwenzani khona manje ngezinye indoda iyangilift emoto nayo iyangilift yahamba nami ngithethisa endleleni ethi ngaziphoxa kuba nje ngomethele mathematics ngabe udokotela ngabe wamphaka umuntu leso emphaka suka namabasha sebenza uNkulunkulu ngafika kwi-conference kwamasho nehlete ekusini ngiphethe lokhu zanele komunye umusitabe kwajemlazi basebenza uNkulunkulu wayehlaba wabantu wasindiswa abantu bazifakwathwala uNkulunkulu wayehlaba abantu abonza nophuma ngijabule wathi zokudubela lakulamzika abantu uNkulunkulu uyasebenza kanti inyonga izomfundisa discouragement bataleona bayaba yokuyenza kodwa kuba nje nje ngoba sifuna sithi esifuna nawe nabo kuba nje into Yesu la because fear is opposite of faith. And who fearful, we are hallelujah. Not to sound make sense. You have to have such as a you see them. Yes, Lord. Oh, I was one there. Look how we're doing there. This was Sanato. Yachima, Yabon, to Lomoto. Melton, I'll keep an eye for him for him. Well, who would return to Sakai Shore? Zimbabwe, you practice your ability to what I call practical show. So, Master Kuruma, Ito Kumayo, even Ito Kume. One fan Sakai, one fan dog, one spoon, one committed, what was a committed woman. You Sakai. And I took one of them fun long. What's that? Sorry, I put my hand. How long could be done? I was
esuthu zothatha ama-promises. Kunabantu abathasumile ebandleni babona ama-breakthroughs abanye abantu kanti labantu babona ama-breakthroughs ngoba bayasefa. Kunabantu iy'ngane zabo ey'thola ama-breakthroughs because they are serving. Kunabantu abathola izinto ungazunayithatheli bathathe serving. Zechariah was serving. Keep on serving God. Ungabe umserve uNkulunkulu. Umserve noma ungenalutho. The breakthrough is coming. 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 Now I say, how we as a man do it. What makes sense? Is that what you Genesis chapter 17? Is there anything too hard for God? I'm sorry, the simple sound. I'm sure I said I was to make a medical situation. So I'm sorry. Make a medical situation. Break our sickness unto our prayer. Make a medical situation. Now to our communities, break the name of Jesus. I'm asking diagnosis that come out there. But I'm trying to make a medical situation. I release a man from the spirit. That's what we are right now. Make a medical situation. I'm asking for me. We are releasing the medical situation. We are going to
I pray for this young people. Amanda Venezuela. Zeta Komos. Zaka Tete Mondos. Jita Sata Mondos Sabas. Sapono Sata Kabosh. Jesus. Barisa Amanda Venezuela. Kasura ke tulikuwa na wako na wazo wako. Yefera pesa wale pilo.
Nkosi yethu Jesu. Ela shaka kumulisa. Bathathe over amasesongo sokuthola isosi siphume mhlawumbe ngibonga lenkosi angizange ngibingelele kwe-executive member ye-alliance yoba umhlaba sezokulela ngiyabela kukela ukubona mhlawumbe hlangana ngibonga lenkosi siyabonga lonkulunkulu ngicela mfundisi ukubonga kule bhethu lekho